Hayi. Ha! Hold. Hold. Hayi. Shoba. News Avenue back with the bang as always. Sibuyile igama uSizwe Blose. Namhlanje sivakashelwe bathi ubheki ingcobo ngiyazi usathi dance ngikhuluma ngoba ngikhuluma ngoHashi elimhlophe and khona ulayini ewawungichaza kakhulu ahlele ushaye ingomeni zakhe uhlele ukhona lo line. Bathi nje ungabolala ubile bazokutshontsha abantu iyona into yangithatha yangenza ngaze ngamlandela uHashi elimhlophe insizwa esiwa ngala eKZN ikwesobuko kuthiwa kusobuka ekusobuka kancane lwabo umhlamba yafa injalo nje asibikelele Hashi elimhlophe ungixolele kuzothi mina Hashi elimhlophe sokubiza ngoHashi no siyabingelela ngokukhulu kuyithoba kuwo wonke umuntu obukele sithi Saluti injalo nje into engichaza kakhulu ngoHashi usiphethe style seyintwana nakhona futhi uma eyishaya lento uyayisho futhi ubikelela kanjani Hashi hayi mangabe mhlawumbe ngaze kuthi ucabanga ukuthi abantu ne-phone call kantayo umakoya weHashi mangizisho kanje khuluma nazo phela temdingini usedelela lo mlungwana ukusekaza umuntu esevenini khuluma nazo ashela umhlophe lehla lenye unkantaba masungudla igwele lapho uza lapha lazisoka ngqongqo ngaleluya sibala amatshela njengentondolo bodla kwenye kwekweshe suluni ukuthi habe imvula kwamhlaba qisi hlehlele dlanga sebehlele kuyadla kuyashela maswayibala donke amadonsi ngihlathe bamhlathe impondo ezinto engangezomnaka mbadatha sala imfolo zokwasuka idumo zamafozi ngazi bathi mfuseni hamba odlimbo zekhaya konyo usho mina ngisho kuwe yithi abantu nabelungu bayathi mawungakholo ngababuza kumasikando seyintweni yaphuma kanjalo ntsha shamazathi yasithela tonko babesasa abaningi lahlule ukushaya izandla hayi imnandi kakhulu namhlanje soxoxa naye-ke uHashi elimhlophe ubheki umpangcobo usuka khona-ke le ngakompangini-ke kushilo-ke igama lendawo asuka kulona uzositshela-ke by the way kune-album or kuneculo elisha elikhuluma ngoku-unite ama-Afrika sure isikhathi lesi ayikho futhi endlela yazi mina sengithanda ukubona umehluko phakathi komaskandi banamhlanje nomaskandi laba abakade bayiqala bayayithanda lento enopolitiki phakathi nje yabona yophuza ekhemisi ombizo yonke laba banamhlanje bakhuluma kakhulu ngeinto ezithanda nothando kanjalo uyabona lo mehluko noma ibini hayi ngiyakuzwa uzwa nje ngisobha futhi angithi uyakulandela hayi ngikuzwa kahle kodwa ikhona lento engisho no uma ngabe umuntu osebantwini ngathini umyalezo kubalekile ukuthi ukhulume ngezinto ezakhayo nezinto mhlawumbe uzibona ukuthi kufuneka zilungiswe before nje siye phambili kakhulu ngibona sikhulume le before sikhulume lezi ezinye leya le album ephumayo or ezophuma ekhuluma ngama-Afrika kwenze njani lapha and bese kunesikhathi ugcine ukusilalelisha umculo obusha abozokhumbula kahle agcina amawazawaza but manje ubuyile manje ngibambile ngigcine ngamawazawaza kahle bengichaza kahle ngiyifeni yes shala ngiyifeni ukhuluma nefeni so oyichaze naye yama-Afrika manje no ingoma iyakhuluma nje icacile ukuthi wema-Afrika phela thina sithandiwe emazulwini uNkulunkulu uyasithanda la eAfrika ayikho into esingenayo sinegolide sinelahle sinedayimani platinum yonke into ikhona idingekala lento ephethe umnotho ngempela yes masingakwazi ukuthi thina nathi ngokwethu ama-Afrika sibambane because uzothola ukuthi la ekhaya kunento ethile okuyona eningi or igold or yini lapha yilahle kuyilo and iAfrika yonke Afrika inezinto eziright ezinhle ezingasenza sisuke kulokuhlupheka esikukho yazi ngithe bengifunda ngale ngoma le ngavele ngacabanga enye ingoma okwayishaya I think no Libu Mathosa hlangana nathi kubona le Zinsizwa amabutho zinsizwa amabutho
singaphila kamnandi kuleli zwe inqobo nje masiswana yes Hey, hayi uyayizwela, yabona ngathi sesigijima soda kakhulu. Washo umhlophe uyayizwela, and yazi into engichazayo Ashi oke wayenza ukuhlangana nawo wonke umuntu ngaphandle kweminyaka. Uthola ukuthi emculweni wakho njengoba ngibeka nje uLibo, uthola ukuthi unokusebenzisana no Professor ihouse manje. yes abo professor ngisebenzile nabo uJabu Khanyile ngisebenzile nayo noJabu Ubani Oskido le ngifuna Oskido ngisebenzile naye kumuntu uJabu ngisebenzile naye engomeni ebithi umuntu maye uthenge thambo uyobulala umuntu ngavuma hayi ngavuma. yes lezi inhlamvu oyitshale emsimbeni womuntu ziyomila nini uyofuna nini ngoba umuntu ufuna lokho akulimile yes Yazi Ash umlando wakho siyawazi kakhulu. Ngicabanga ukuthi babona abantu abangazi ukuthi ubani uAshi imhlophe. Mhlawumbe siyikhuluma. Yazi ngifikele ukuthi engathi singalele siqala le silele sinyuka nazo. Ulethi thasi nje sidlule, ulethi thasi sidlule, ulethi thasi osikhumbuze nezinye yazi zimnandi. eziningi ingoma engizenzile Akho somama ukhona ngayimemeze nje. ngomusa kaNkulunkulu naye ngisebenzile nabantu abaningi kakhulu empilweni yami ngisebenzile no Steve Kekana sinoThisha Nzuza Simbheka ngisebenzile neSoul Brothers konje ukhansa soyithi ba Steve Kekana magawule kitchen. ngisebenzile neSoul Brothers mayivula igroup yayincane ebibizwa ngokuthi Mtshotshofu yes yaduma futhi nayo kodwa ulivuma yini leli cala phambi kwababa kodwa ulivuma yini leli cala phambi kwaSomandla yes Umbhaqanga. yes umbhaqanga ngisebenzile noDibongza umshubo Khosi umshubo umshubo Hayihlale phansi baba umthetho yes yabona ukuthi zimnandi kahle umuntu abahit ubuvela ushaya abahit umusa kaNkulunkulu nje amkhulu uNkulunkulu ngempela bokhohlwa uyena ngeke kuyeke angeke kulunge ngeke kulunge yindoda esiholayo ukuthi hey phuma la mntanami phuma la sona namanje usambambile akujiki so le in how many tracks mama ama Africa by the way 7 tracks manager phela ufuna uyakhuluma na izophuma as EP ngangcothi uzile wazohlala okay izophuma ibe EP or ngicabanga ukuthi naba ke abaphethe lapha umzila hey but album full album I know guys uzofika khona so le ingqikithi yayo nje ukhuluma ngani kahle ialbum yonke ngikhuluma ngeinto eziningi uthando likhona njengoba ushilo ukuthi lama Africa sikhuluma ngokuthi uNkulunkulu usithandile kufuneka nje iAfrica ihlangane kungabikho umuntu ohluphe ibe yodwa and then enye khona ikhuluma ngothando kanti umuntu futhi uyesabe ngithi ngiyasondela eduze kwakho umntana umuntu ngiswa ngishawa luvalo ulangishaya uvalo yini hayi ngiyasola igwababa lele lingiphethe ishintshe ithi selivelela ndizi igwababa kimi kubeke selivelela ndizi igwababa kimi lolu thando sengidikijela kuwe njengebhola lombhoxo ngiyathemba uzolinqaka uzolibamba alisozela wela phansi uyibhekise kubani uyibhekise kubani yazi insizwa ziyasaba ezinye ukushela uyalekelela ukuthi awuqina nje uyalekelela or uphamazwi laba omajozi laba bane problem but imnandi kakhulu yazi imnandi kakhulu I think izosiza kakhulu le izosiza ngoba bayasaba yazi into ngicabanga ukuthi balike kakhulu ngale ngoma leni izobasiza because ubona kuba nokubulala abantu besilisa bebulala besifazane kanje how kuyini ukwaliwa ukwamukela ukuthi ngaliwe ngoba uzoqhubeka futhi uphinde uthole enye intombi yabona le kodwa ishimandi zivele ingafuni ukwaliwa bobhekana lesigameko esenzeke lapha nje ePitoli
somuntu ngenhlanhla useboshiwe umsolo ovele wabulala iy'ngane zokhazini eziwu-2 into kade ngiyibone ey'ndabeni ngivele ngiyihlanganisa naleyo futhi labafana laba kuthiwa imnqolo Hayi mnqolo impela. hayi umnqolo abantu abagangayo nje kufanele ngabe Yes. hayi nje bayaganga kakhulu kodwa iy'ngoma ey'kanje ngiyakutshela izosiza ekutheni bahambe bayoshela kuba bangabi negwababa. Ya igwaba bafuna lidedele ndize. Aphose uthando kumuntu. Ya kufanele wenza kanjani wenza kanjani kwi-fro Uyazi ngakhuzela phela ngibuye emakhaya mina. Namanje mangifuna ukweshela ngivele ngikhuzele kuye. Ntuntu sala abantu sebathu nakontombe ngaqoma inyamazana sikhona nonke nabhasikidi uyangena emakethe nonke nankomo uyayidla inyama. Uyangifaka noma uyangikhipha nkosazana. Ha. by the way uwashela Mhlophe omunye uyi-role model kubantu abaningi ngokuhlala emshadweni isikhathi eside. Yes, uma ukhumbula ukweshela shela ekhaya. Usaphuma ngaphandle intombi ikhona la. Uziwayilanda Hawu, uSwayilandi wayibeka la mawuthi hayi ngifuna ukukhuzela la endlini. yazi omunye umuntu uzoyibuza ukuthi wenza kanjani usebenza naye i-fro as manager 24/7 ibhande ngisho nebhulu. leyo nto wenza kanjani Hayi, noma ubushimane nakwena awulutho igama lakabani. Ngiyisoka abangiganiwe. Amashimana ayiganiwe. but kuyathokozisa kakhulu ukuthi sihlale noHashi namhlanje ukuthi sishare nje experience ukhipha i-album yakhe entsha ezoba na-7 tracks ama-Afrika hayi besikhuluma ngama-Afrika kahle kahle sikhuluma ngobumbano nezinto ezenzakalayo njengoba uyichaza ukuthi umnotho siney'nto ey'ningi ezinhle esingathi besibambisana ngazo siye phambili ezisizwe Kakhulu. yazi uyangichaza lo mculo ngoba ngicathi abantu abaningi kufanele babe nayo lo mculo wakho ngoba uzobe ukhuthaza ngala ishimane omajozi bazokhaveka ngalana yabo kuthi ngala kube ilokhuzana lezobumbano lezomnotho awunayo reason yokungabi nayo le album awunayo asikho nje isizathu esibambi ngayo ukuthi ungayitholi i-album bese iphumile. Hayi asikho. Iphethe yonke into. Iphethe yonke imessage. Mhlawumbe bese ngajumpa Hashi mhlawumbe besiphuma kwi-album ngiyayifuna lena ngoba izobakhuthaza abanye abantu usuhlala isikhathi esingakanani emshadweni We. Khuluma ntombazana. Hey. 40 years Yeah. hlanganisa nokuthandana sengizolesa esangcoka nje lethi amaflower Ubone indodana yokuqala una-42 so ubalake una 42 Yes. Umfana wami omdala. and yazi khona into engingayazi futhi ukuthi uyenze kanjani or uyimanage kanjani le ukuthi ungatholakala usemaphepheni for wrong reasons ever sithi ngaqala ukukulandela ngingazi kodwa Hayi angaze nje ngiphuma ephepheni kuthi uNgcobo wenza hayi lutho. Hayi. uNgcobo ubonakale Hayi, ecikisile lapha ekhoneni lutho igama labani lelo. Awu noma ngathi nje uma uyindoda eqondile noma ungalamba ungadli idustbin yohle ekhaya. Yes. izodwa le ibaluleke kanjani lezi zinto ey'shoyo yizo lezi kwenzayo ukuthi ugwebeke ukuthi utholakale ey'ndaweni ey'rongi Kunjalo. ugcina usubamba oma-front page Hayi. o-Charles sebekujaha Hayi. Ngithanda umuntu wesifazane oyedwa. Omunye noma ngabona ukuthi hayi uNkulunkulu wadala kodwa hayi for mina. Nango kuphela. manje how many kids Awu4. or only 4 Umfana intombazana hayi ngathi ngakuyela esikoleni ngathi mfana ngathi intombazana ngathi mfana ngathi ngiyabonga mina. kwabhalansi Hayi kwabalance. so manje i-advice or isiluleko ongasinika nje umuntu laphana nayo yimisela ukuthi ngiyafuna ukuthi nami ngihlale nomuntu engihleli naye ukuze kuphele isikhathi eside kangasi sibe ney'ngane kanjalo nabazukulu for sure bakhona abazukulu Awu bakhona. Hayi bakhona. so manje ubabhotshozisa kanjani abantwana bakho ukuthi bangene kulezi ndawo ze-television ngiyake babone kwi-TV kakhulu Uyazi ukuthi abantwana bethu
siqala ukusebenza nabo bengamabhoni bebancane. Ngiyakhumbula amabhoni. Sabafundisa ukuthi imali iyasetshenzelwa. And besihamba siyoperforma emashowini makubuya kuholwe nabo bayahola. After lokho kuthiwa hey kolekani imali yokudla. Endlini. Yes. Ha. And that's why namanje balapho kulelo singa abazange ingane ifuna ukufundiswa bathi ngesizulu ligotshwa lisemanzi ngoba lungaqina ngeke usaligoba ngcono uyoliphula ke. Yes. So ukade zaqala ukusebenza before siyibone Zincane, yes. Bezifika kusetshenzwe buye zibize kuthe kolekani imali yokudla. And namanje bayileyo nto. Thini nje besoyibona kwi-TV la sithula isports laphana. Ilast born ngeleyo. Ilast born ethula isports. Yeah, lo wenza sports ku-SABC 2. yes, Yeah. ilast born fusiwe. Yeah, ngoba Ntombi wenza Ntombi okuthiwa kununu. Ikunutu. Yini kununu? I'm sorry. Yimfihlo. Oh, yimfihlo. Hey, ngeke kubone leli gama ngithi hayi kodwa njengomZulu once la yakho ubona uqala libona la kuthuse. Kununu. Likunutu. Likunutu. Yes, sibona usiyakwenza. Mina ngisho ukuthuka liyathusa especially ngala KZN. Wena ujabulise endaweni errong. Lilapho. Likunutu. Lenenye lewona oyicabangayo igcina ngenye indlela. Kodwa lingasekelini. Kodwa ngeke into zakhona siyayibuka kuyathokozisa ukuthi uwasho ukuthi bese ehleli ke Darling Roma eseyibukela nezingane zakhe nango Ntombi uyavela ku-TV uthi usadidwa yilokho nango ekuseni ulasiboni ubone ukuthi ayisusebenzile Kakhulu. nabafana ngithi they are doing well nabo omunye umfundisi Lo mdala unkosikazi umfundisi. unkosikazi umfundisi Nakimi nje umama uyumfundisi. okay usewayeka yena umama uCola Senior pastor yethu esontweni. Umama Ngcobo. Hayi bo. Yes. Yazi umama Ngcobo ke futhi bese ubuyele eThekwini futhi siyocela usiboleke yena sikuthi sixoxa naye ngoba khona indaba esegudwini nje ethi ngokwabazalwane ukhona umama we-CRL wakaXuluva I think uzomazi umama oke wathi nje sizokubopha bozolela ukuthi kade uhleli noNkulunkulu kanti ukhuluma noNkulunkulu ubugebengu lo omhleliwe ngiyafisa ukuthi mhlawumbe naye azobuya asicacisele ngalezo zinto ukuthi senzeka kanjani Uma ukhuluma noNkulunkulu ubugebengu cha bothi wena kade ukhuluma noNkulunkulu umuntu nomuntu uyakhuluma noNkulunkulu iBhayibheli uNkulunkulu uma ulifunda nje ufunda amazwi kaNkulunkulu manje uzohlala kanjani ungakhulumi naye ngoba siqonda nje siqondiswa ukuthi siyakhuluma neBhayibheli leli liuNkulunkulu. iBhayibheli phela lapha lo bani angikho kahle kodwa ke ngiyakuzwa ngoba iBhayibheli safanele sixoxe kakhulu le iBhayibheli liyizwi likaNkulunkulu lizwi la ona usize yakungena lelo hawu ngiyasonta mina mina ngiyasonta mina hayi into engayifunda because ekhaya thina ubaba benesithembu but into engayifunda mase ngihlakanipha ukuthi lempilo ephilwe la kulesithembu akusiyimpilo eright oyifisayo yes angiyifisi uma bengathi inhle basuke bekhohlisa abantu ayikho inhle nje isithembu baba umama yazi bebengaka amakhosikazi 8 yes niba ngakunini hawu besinqwaba kumama njengoba bekuyo omdala bese u11 mina bengunumber 3 ekhaya lawa abanye wazonenhlanhla umama yazi ukuthandwa kanjena after 40 years isibusisa nawe umama kuyafana awucabanganga nje ubuye iCrossell mhlawumbe into abangayazi abantu ukuthi umama Ngcobo ngahlangana naye eLimpopo emasiqala ukuhlangana ngabona intombi
imaki. Yeah, So mina. ulimi Hayi ukhuluma zonke ilimi lo muntu. wena ngaba nenhlanhla kabi. waphusha lento yabaZulu. Yokuvela afike eLimpopo noma eWestern Cape noma eNorthern Province akhuluma isiZulu. Phela abaZulu awekho accommodative. Ungabona ukuthi abaZulu behamba akhuluma isiZulu. So wavele wamngena ngesiZulu. Mina ngaba nenhlanhla nje ngathi sawubona wathi yebo ngathi kwasha. Ngahlangana umama uNgcobo ngamrecruiter from Parabula. Ngithi ajoin iband yethu bese yoperforma khona. But wayesacula naye ulina. No. Lo muntu kuze afike eGoli warecruitwa yimi from eLimpopo. Wayengakaculi. Wayicula. Phela kithi wayewumculi naye ngokwakhe. Yes. Yeah, ngiyakhumbula lapho. Ukuthi but bengakarecord. Obengaka-record lapho. Bese eLimpopo. Oh. Yes. Angabona intombi ngashela lokho sahlala futhi 10 days ma. Yes, sahlala nje lapha sathi umngani wami ngithi angisomngani wakho. So wabusuganda ngiyashela ukusuke ngumngani wakho. Ngoba abanye abagano namhlanje uvumela intombi ithi umngani wakho yes umngani. Oh. abazi ukuthi ufunani. Wabazi ukuthi ufunani. Qonde esixhobeni seBP. Ngalokhu ushona lena. And uyasuka lapho. After 3 years bezwana. Useyasuka usekhuluma indaba zothando. Uthi uyathola ukuthi useqomile noqoma umngani wakhe. Yena ulelo yazinzima lento. But wavele wamngena ngokuthi uzomrecord. Ngangeshela nje mina. Ngamngena nje ngokuthi ngiyamthanda. Hayi. Ngambona eqhamuka nje. Umngani wami mina enye intombazane nami ngahlehla ngamela le kwaqhamuka umama Ngcobo ngasondela kule ntombazane ngathi uyayazi le ntombazane wathi ngiyayazi nayo iyacula baneband khona la. Ngahlehla hayi ngafike ngakhuluma ngambingelela. Nanzo perform. Yes. Ukusuka lapho kwathi kodwa kuyasiza ukuba se stage umama bekwe audience ngoba uyakubona wena. Lutho. Ngashela intombazane lokho ethi hayi umngani wami wena ngithi angisomngani wakho mina. I'm not your friend my friend. Mina ngiyeshela la. Ngifuna unkosikazi. Phela. Hayi wangikhohlisa ngathi ajoin igroup yethu wathi hayi ngizojoina. Mase samba wathi hayi ningimele kuphi sama kwaze kwashaya phansi bakwata abantu la ebhasini. Hayi sihamba lo muntu wakho unamanga. Sabuyele. Usulinde yena. Wona izohamba same. Angithi ngangimrecruit ukuthi ajoin iband yethu angithi ubecula. Yeah. Ngiyamkhumbula. Zayidumile futhi neyingoma zakhe yakhumbula. Zazingakadumike mina. No, sekusho ukuthi egcine zaduma wayedumile naye. Ngokwakhe. Uduma nje yena vele usuphakathi. Hawu. Noma kanjani. Hayi no man. Bathi ke enye into eyangenza ukuthi ngimuwine ukusiphatha kahle because wasikhohlisa saze sahamba. Masifike eGoli ngazama ukuthi ngishayashaye lo umnikazi wegroup ukuthi ayikhona intombazane babecula ngenye indlela. Uthi kuphi ngithe Parabula. Uyaphila kahle wena mfana ekhanda uyazi ukuthi kude kanjani eParabula. Bathi bengimncenga njalo one day wathi hayi siyahamba siyamlanda. Angilalanga. Niye Parabula man. Samlanda. Hey uthando yenye into. Yes. But nawe wenza iphutha awuzange ubacabangela abantu ukuthi phela bese kwenziwa lezi zinto zokuganiselana fanele kusukele empangeni kuye koParabula. Uthando liyahanjela, uthando liyakhiwa. But awuzange ubacabangela. Uyabona ukuthi mawusunenkosikazi uthanda ukuhamba nabangani uzobhonda nabangani. Mase nihlele nonkosikazi wakho kuhlala abantu abangazani omunye uhlelile omunye wenza okwakhe omunye hayi. Iyakhiwa nje lento yakheke. But inesisekelo Isisekelo nje ukuthi qonda. Ngoba mawuzohamba ulamba uhle nomaphi ulamba ubuye nezifo. Uqinisile ngoba abanye kuthiwa balala nezinyoka. Angumele uzongena kulezo zinto nje umuntu uphila. Yikho kubalekile uthathe. Yes, thatha uthande futhi. Uthande. Yes.
ungathuki uthuke usuqeda into oyenzile uganga. Hlangana nomuntu uqala ukumthola awumazi ukuthi bekwenzakalani nini nawe usuyayiphosa lapho. yayi lento ngibiza kwi-question yokuthi khona lento ukuthi abantu bebebona nje umndeni engathi uhlangene nje kubanjiswene yonke into balule ekutheni hayi washo wawusebenza lo mndeni yabo because bengibuka iy'ngane zakho nani nobani nikanje yabo Yeah, omunye umuntu uyayibuza ukuthi kanjani ngoba khona iy'ngane 1 or 2 phela vele yidonse y'bhekiseleni nje. yeah, ngisabuyela khona futhi ukuthi igama lesizulu elithi ligotshwa lisasemanzi libalulekile kakhulu. Yabona sinesonto uma ungafika esontweni abazukulu bethu bakukhwaya yasesontweni bayacula. Suqalela ukubagola. Yes, bayaqoqeka manje. Yiyo into efuneka ukuthi siyenze ukuthi umndeni uhlonipheke. Yes. Yeah. Kusho ukuthi kuyasiza kodwa nokungayithandi izinto. Kakhulu. Mina nje hayi ngithanda kwami nje mina ngihlala endlini. Nginomfazi wami hayi kuphelile. Usambonela ubabuhle be-day 1. Exactly. That's why ungibona nginganyakaza angidideki. Wena wenza kanjani ukuthi ubhuti omncane umfana omncane njengoba vele nawe ngathi angeke sibangale bekuthiwa naleminyaka le emncane kakhulu. Hayi kanti ngikhulile. Ngubaba ngumkhulu kwabanye. Yes. I know kuyathokozisa. Umusa kaNkulunkulu. Umusa kaNkulunkulu. Yes. But manje idakamizwa uyazidla lezi njengotshwala nani. Angikuthinti nje nhlobo. Awukazi ukuthini. Hayi, utshwala hayi ngizonda angifundi into ephambanisa umqondo wami. Angifundi into engiphambanisa umqondo. Ungazi ukuthi Ukuthi ngingasazi ukuthi ngenzani kuphi nini. Hayi angifundi. Hlale ngisoba nje. Kodwa bongaphuza yabona ukuthi ubukeka kanjani. Mhlawumbe nje ne-youth engasilandele mina lesimo lesi ungagcina uright. Yabona yeke indaba zotshwala utshwala funeki. Hayi lutho. Angiphuzi angibhema ngilala ama-out ngilala ekhaya every day. Ehotela Uma ngihamba nomuntu wami. Yes. laba bakusukelayo uthini kubona. Oba. Ngithi bayathanda osisi phela nabo ukuzibona amandla. Mhlawumbe umfazi wami esathi Yeah, ngisho khona. uhlala uhamba nomfazi wakho sikhulumane ngithi umfazi wami akana ndawo mana la ngimbize sikhulume. Ngeke hayi lo ngiyakuzwa so awulingeki. Hayi. Kodwa phela bahlodakhi. Hayi igama likabani lelo kodwa ukuthi suzohamba ulingeka nje walingeka kanye wathola umuntu omthandayo bambelela finish. Hayi. Are you blessed? Ngiyazibongela. Then ngiyafuna ukubusiseka kanje. But anyway, ngicela usiphindele nje ukuthi ngoba iphuma nini kanjani usitshele ngalo before sisonke. Manager mina ngiyathunywa nje. Oh. Ngiyalandela. Na ama manager kufuneka asho ukuthi iphuma nini. Oza manager uzosho. Uyasikhulumisa. Hey ngumdadi la. Okay, iyaphuma Friday. 31st. 31st yazi ka-October. Hayi bo into yamanje. Yes. Hayi, shuthi sethi iphumile ingoma eyashi ungahamba niyibheka isiphumile ningahamba niyoyibheka inengoma emnandi ama-Afrika nezinye futhi ezimnandi ke wayicula futhi isikhokho lesi ngoba ibhola lombhoxo leni enye ingoma ngithi i-title ibhola lombhoxo lapho ingqikithi thini i-rugby. Just i-rugby. Yeah, ikhuluma ngokuthi angithi le ngeke ngakuculela yona. Ngithi ngiyasondela eduze kwakho umntana umuntu ngiswa ngishawa luvalo. Lwangishaya uvalo we. Ibuyithi selivelela ndizi kwababa kimi kwaphela ukwesaba. Lolu thando sengilijikijela kuwe njengebhola lombhoxo. Ngiyathemba uzolinqaka uzolibamba. Alisozela wela phansi. Imnandi bafethu.
yazi mnandi yathi ngamele ngilalele nje uyicule le ngoma lo imnandi kakhulu ngicabanga ukuthi nje abantu for sure usuzobuyela futhi nase stage abantu baphinde bakubone so promote ngihlale ngikhona estage vele hayi kusekhaya ke stage akusekhaya khona iproject okwayihlanganisa noPhuze Chemist ingqungqulo zomhlaba ngiyayikhumbula hayi ingqungqulo zomhlaba zayishaya futhi nazo yes angithi kuze ngicule noLebo ubani konje malo mlungu yes wesakimi ucela ukumixa lo lungiswa yithi wema Africa ubuntu abande bantwini wafuna ukwenza yona but wathi ufuna ukuyenza like ihouse uzocela ngiyenze nabo Lebo ngase ngiyenza nabo Lebo ke Lebo Mathosa yes ayikho into engichazela ukuthi akukho la akekho umuntu ongakwazi ukusebenzisa naye yabona nje qala ukubranchela lapha kwi-house angithi asingalindele namanje kuzo lezi ezikhona kukhona nje zokumangaza uyibalelo balo ingoma lethi awu mina ngineyingoma cishe yonke lamafoni akhona lapha endlini uma kufika ingoma nje ngiyathi uyibhale angibhalelwa umuntu ngiyazenza ngiyayibhalela nje ayo nesiphiwo esikhulu I think ke ingoma lesisilo iphumile on the 31st of October abantu abagijima bayithenga ibalekile imnandi futhi imnandi akekho ke umuntu ongalazi yasho lumhlophe awudingi nokwethula basho njalo bathi umuntu ongadingi nokwethula before sivaleke nowasho lemhlophe ngicabanga ukuthi interview nje ibimnandi kakhulu but kodwa ngaphambi kokuthi sivale sinalama questions mhlambe awu5 esivamise ukwabuza ukuthi uthanda ukudla kwesipuni noma ukudla ema-restaurant okwasekhaya noma udla nje ema-restaurant hayi ngihle ekhaya ema-restaurant kuyathukela nje ngithi hayi umuntu wami eda siphuma hayi angimphikisi vele niye khona sishone khona yes but nje thanda ukudla kwasekhaya uyapheka lo muntu wami uyapheka hayi khuthele ya yimi nje ngakwazi ukupheka namanje okay mhlawumbe siqhubekele la kulesibili meni hamba ngebhanoyi ungena ku-business class noma uyayohlale nabantu economy uyakuya la ubonakala uphela ushonele yes no understand mhlawumbe besifuna futhi nokubheka ukuthi mhlawumbe kubaculi uPhuze Chemist noma umFilson Magubane wenza cha ozwayo nje umculo wakhe no mina ngizwa wonke umculo wabaculi lo sengisholo kulabo abawu2 ngisho nakubo ngizwa yonke nje umculo yabo bobabili uyamthanda umqabula sheshi yes nogedeza into eyodwa yes I know siyabonga kakhulu yazi ngiunderstand ukuthi ucelebrate u46 years emcondweni okuyinto ngempela bathi ngesilungu imilestone emculweni into enhle kakhulu siyakubongela futhi ngalokho ukuthi uNkulunkulu nje akulonde kuze kufike lesikhathi siyakudinga kakhulu kodwa vele ubuke kuumcemana I think usaphethe another 50 years osazohlala sibonga kakhulu yeah so ukupha kuphi uzokupha le empangeni noma yes ngiyenzile empangeni emfoloze ekhasini yes umama naye uyenzile lempompe bathini konje yes okay because siyayivala ozivalelisela nje ngolimi lwaseLimpopo ukuthini cha uvalelise nje ngolimi lwaseLimpopo ukuthi sesala kahle iyafamba swesu bani Asibonga kakhulu that you did what I would if you did please take pictures we done